uthuleleni sangoma wesangoma uthuleleni makhosi amakhulu Ndlondle enkulu makhosi Yakhuleka makhosi amakhulu indlondle enkulu ngiyakhuleka Welcome again bafowethu siyanibingelela sinibingelela nonke la enikhona enisibukele. Welcome again to Malala Phezulu TV. If uthi uyaqala ukuyibona le channel awenze nje please do subscribe bafowethu ukuze every time sine video siyikhiphayo ubone nje nge-notification bell nje isikutshele ukuthi usekunjalo. Dokotela ngabe uyaphila Nkosi yami? Siyaphila sinezwa mina. Siyaphila mkhulu. Ngithe ngizokuvakashela futhi namhlanje njengoba libalele kangaka mkhulu kodwa sila la egcekeni sizothola ulwazi siza abantu mkhulu. Baba yebo. Mkhulu ke la ngifike mkhulu nombuzo othanda ukuba impikiswano kuyinyanga noma ebunyangeni mangithinta igama elithi umlozi noma abalozi udume kakhulu kudokotela kulowo mkhakha besicela uthi kusichazela nje ngomlozi mkhulu nokuthi umuntu ubonakala kanjani mayinawo noma uhlukoniswa kanjani awukusifundisa ngawo ngoba sekuningi sekushiwo ngawo mkhulu. Khulu ya noma kungena esihlokweni esijulile esesihluphe abantu abaningi noma esesihluphe kakhulu sonke idlozi lomlozi limbi ngoba liyacasha. Yes. Uma licasha kuphela bese liza ngama-sign ama-sign ngoyanga makhosi sakhuluma ngabe ibona abakhulumayo. Angazi sibayeza ukuthi sikhuluma ngabo. So leli dlozi lomlozi khulu asimbe kancane mkhulu manje mabe njengoba bekhuluma kanje kusho ukuthini njengoba bekhuluma ngoba awubabizanga awubakhulumisa ngaso bavela bayekhulumela nje ngingalindele kwenziwa yini mkhulu lokho bezwe leli gama masibiza ngabalozi babingelela ke bona. Okay. Kodwa kubingelela kwabo bathi abafuni ukusiphazamisa letho wabona ngiqhubeka. Okay mkhulu. Ngoba uma bebingelela bekufanele ngitoleke. So bazama ukuyiveza ukuthi ke lesihloko okhuluma ngaso yila bekhona vele makhosi. Yes yes. Lana ke mkhulu abantu baba namasayini athize abanye bahlushwe izindlebe abanye zizivaleka abanye bezwe insimbi abanye bezwe izinyoni ezithize kuyahlukana ke mkhulu kodwa lokho suke sekufanele kujulelwe kucheckwe ngoba ngenzeka uthi ama-sign omlozi kanti akusiwona. Yes. Mhlawumbe ama-sign ezinto ezayilandwe kini eseyivuka manje zizenze wona umlozi kanti akusiwona umlozi. Yes. Kodwa masithola ukuthi umlozi yini indlela yokuchecka mkhulu ukuthi sifike sizwe amakhosi asiconfirmele wona la adwezwe khuluma phezulu. Yes. Lamakhosi masiconfirmela azobe wona qobo esesinika indlela yokuchecka yinye ke indlela esichecka ngayo mkhulu ukuthi nje ubona la kwi-floor phansi bawufikile wena uhlushwa yilesi simo bese siyasho ukuthi uzofika la ekhaya nezibani sofuna isibane eyipink ezimbili upink o2 esimhlophe esiyelo lezi ibani sizoyisebenzisa ngiyazi abanye bazosho ukuthi umlozi unezibane ezithize nani kufanele umuntu lokho angaguarantee ngoba kuya ngokuthi emsamo wakini umlozi no representa ngani. Okay. So la ekhaya ukuze umlozi ukhuphule sikhuphula ngale zibani upink o2 esiyelo esimhlophe. So njengoba kunesiyelo nesimhlophe eseyithunywa esesidalwa sobungoma. So kuyahlanganiswa kulo yellow no white. Then upink
ukuthi sikhuphule thina umlozi either wamanzi noma wentaba. Ungakwenzi ke ngale ibani ungazi ukuthi ukwenzelani. Thina siyazi ukuthi sikwenzelani ngoba impande yana ekhaya ilinka nalezi zibani. Uma usofikile ke bese sithi fika nesembatho ngoba abantu abahlushwa umlozi kakhulu abantu asebethwasile mkhulu. Yes. Asebevaleke lo msebenzi baze banuka ogobela babo bathi babavalile benuka izinyanga bathi zibavalile banuka nomndeni bathi unomona usuze wangivala kade sengisebenza kanti usuvala umlozi ukuthi ufike walidedela lelidlozi lakho lesithunya washanga ekhanda wabhula ngekhanda usufuna wona ukukhuphuka kubhule wona qho njoba la ekhaya kubhula wona amakhosi. So uma lelidlo selenza nje liyawuvala thaqo umsebenzi uhamba uphuma unuka abantu kanti sekufanele kukhushulwe wona amakhosi. Woza ke naleli bhayi noma lesambatho osebenza ngaso nosebenza abantu ufike phakathi kwaleli khasi so sibeka la kwi-floor sibeke lezi zibani sibeke impande ke isebhlalweni mkhulu. Okukhona la ekhaya uhlalo okunale impande ezingcabo nje ezincane sibeke ngaphezulu bese sikhulumisa lamakhosi akho sishisa impepho sisho ukuthi babize labantu osebenza ngabo idaba mhlambe ekhaya komama uqale esangweni uze la phakathi kwekhaya bese uma ufika la bese sibakhuluma fanele baqhume kule sambatho sakho uma unawo umlozi. Uma unganazo ngeke uzuze uqhume mkhulu ngisho ngaze ukhale uthi wena ama-sign ngiyabona ingoba awunawo umhlobo kodwa uma unawo uzoqhuma la ukhulume bese sikutolikela ngoba into edala sikutolikela ngithi impande usungakayidli kodwa once wadla impande mkhulu wena uzwa ngesign le eyikhwela noma eyini uzwa ivoice yalo muntu ongenile walo mlozi. So mkhulu uthi mina njengoba mina ngizwe inyoni wena uzwe iphimbo. Ngizwe iphimbo that's why ngithe mina babingelela kodwa bathi abafuna usiphazamisa iphimbo lekhehla yes lo mlozi kusho ukuthi lona khehla lalinomlozi phakathi kwekhaya. Kodwa ngoba wena impandawo idlile ngeke uzolizwe ngengilizwe kodwa once wadla impande yokusuza ukuthi umuntu kanti lo uthi kuba kanjalo. Mkhulu kunenyanga kunezangoma eziphumile entwaseni kodwa ababoni abezwa akwenzeki lutho nje. Ngabe kwenziwani entweni enjalo ngoba phela manje masukhuluma ngomlozi sesijule kakhulu lo muntu akakwazi ngisho nokubona akakwazi ngisho nokuhlola. Yes mkhulu senza kanjani uma engakwazi ukubona ukuhlola nje iqobo uzokuzwa kanjani umlozi. Yes so lo muntu ngenzeka ukuthi mhlawumbe ubevele nomlozi wahamba wathwaswa kanti idlozi lakhe lomlozi lona liyifuni leyinkamba zentwaso. Lo muntu bekufanele asuke straight ayokhushula umlozi emanzini noma entabeni. Uma kukhushulwe lo mlozi ulinkwa nesithunywa kuphela lunye ukhamba yoludla lo muntu elesithunywa kodwa limixiwe nomlozi impande yomlozi phakathi. Lo muntu kakazi uhlala emzini womuntu azuhlala la ekhaya umuntu kufanele kuyobekwa la ehlala khona. Kungangobike emkhulu abantu sebaqasha kakhulu manje umlozi wayifuni lento yokuqasha akube sekhaya kimi noma kwakho ukuze ukwazi umlozi ukwazi ukusebenza ngoba umlozi awuhamba uqasha nawo endaweni nasemafletini. Uma ngase ngikufice unomlozi efletini ngiyokutshela nje ngithi mina kusumlozi into ohamba wayithatha ozobamba ngaye abantu. Umlozi fanele kube sekhaya emsamu njengoba uzukhala emsamu. Umlozi fanele ukhala emsamu ekhaya noma kini la umiselwe khona into eyisigodlo. So into edala leyo nto emkhulu ngenzeka ukuthi lo bengafanele athwase bekufanele akhushule umlozi. Number 2 la ekuthwaseni emkhulu kuya ngokuthi nempando idlayo injani. Nomuntu okuthwasisayo uthwasa ngoba efuna ifa noma uthwasa ngoba efuna ukubongwa
abalele bakini yes ngoba siphila manje sekuphilwa ngemali yes akathi ayithola inkomo kodwa ke bewenzile umsebenzi yes akangandiswa amathwasa kodwa amathwasa amabhula amathwasa amabhula ithwasa obhuleni ke kuqalwa ngekhanda vele kungena emathanjeni lapho kuthintwa ke ithunya sekufanele kuthintwe ithunya kakhulu lo muntu ngoba fanele isithunya sakhe sigcine siqhunyisiwe sikhulume kuyena endlebeni akakwazi umuntu athi angimazi kwamuntu engisebenza ngayo ingozi lapho mkhulu uthwasa kanjani uzobogobela kodwa umazi umuntu osebenza ngayo yonke into wena nje uyayiqagelwa ekusebenzeni kufanele wazi ukuthi ubani ongenile ugogo umkhulu ubani omnikelela bangaki la ekhaya mkhulu mina nginesalukwazi siphethe umngoma esasekhabo mama kunekhehla la khona leyithuma elasekhabo mama kube khehla lapha ekhaya nalo leyithuma elinki inkomo ngoba inkolo yale ekhaya yasekuphameni futhi liza nengilozi yasekuphameni lizolinka ingilozi iyobuyola phakathi so bese kuba ikhehla lokwelapha shuthi lo gedla lelo khehla ke engekho phakathi kwekhaya liba nesigodlo salo ngaphandle ukuze uthi wena mawufika uthi unecala lithi mina sambe siyovala lelo cala sifike silivale kuleli khehla kuba kanjalo mawuthi mina umsebenzi wami uthe phecelezi ukuze ngithole imali siyongqongqoza kulowo mkhulu lo ukuze angabulawa abantu namaphoyisa nani kanje akube kanje sikhulume nalo lugedla imsebenze enjalo ke mkhulu ejulile ngoba ngeke sithi njengoba silapha sesizo accommodate labantu khona abantu mkhulu abangeniwe egazini ngoba sithi inhlanhla kuya ngokuthi isidalwa sengenile siphi uma ugelele sisidalwa esizama ngale ndlela masisusa thina asike isidalwa esizohlala kuwena sikuphe sikufunze sikwenzele yonke into wena njengoba wazala kanje thina siyena uNkulunkulu khona okuyena owazi ukuthi wena udalwe kanjani thina sizokulika nesidalwa esifanele nesiqondile so angikho lapho ngizama ukubuyela lapha ekutheni ke wena gobela yazi ukuthi njoba ungakwazi ukubhula kahle namathwasa akhe engabhuli kahle ingoba uzazi ukuthi ungenobani yazi ukuthi ungenobani ukuze kwazi ukuthi usebenze umsebenzi uze uhambe uzofika kulento yomlozi umlozi ke mkhulu awukho kubantu abaningi yes abanye sebeze bethi fanele kube nempempe ngangahleka ngizenye i-topic eredweni thize izinyanga wazaze zavumelana ukuthi umlozi fanele ube nempempe ozoyifutha ukuze uqhubuke lo mlozi uze ngoba umlozi uphila kumuntu basho baqina kanjani kwangihlekisa lokho ngoba umuntu akanalo ulwazi umlozi ukhona mkhulu kodwa umlozi ufuna ukukhulume uqhubuke phezulu njengoba kade uyoqhutshulwa emanzini noma entabeni awufike bese uqhuma ekhaya uphakama njengoba siwuthestile thina sawubona ukuthi ukhona yila sitshela khona ke process ukuthi lo muntu kufanele asetshenzwe ngokwentaba noma asetshenzwe ngokwamanzi yilapho ke sibuye sesiba nedlozi esineshono ukuthi uzophila ngalo lizolapha into emnandi ngomlozi mkhulu awukutsheni into ngeyona yes usho lento bese senza leyo nto namakhamba khona amakhamba strong akusiwa amakhambi nje okudlala that's why gcwalisa abantu la thina la ekhaya abazokhatha ingane nani ngoba sisebenza imisebenzi eserious yokuphila kwabantu so isangoma noma inyanga elalela njengamanje efuna ukukhuphula umlozi ithi ayikuthinte mkhulu ayisithinte noma kanjani sixoxisane nayo kodwa ngesilalele kuphela yona yesi sizoyizwa kodwa umehluko sekutheni sifuna uqhume lo mlozi simtshela iprocess ukuthi ke masoqhumisa umlozi senza nje ufike phakathi kwekhasi kucheckele mawukhona then lapho ke sesiqala ke sesazi impande yakho ukuthi impande yamanzi noma impande yendaba so abantu abayibona behlushwa umlozi nabangenwe idlozeni bahlupha sebethwasile abangazi ukuthi kwenzakalani sofike sicheck ukuthi banalo idlozi ngoba ngenzeka ukuthi wena idlozi lakho noma umlozi wakho kanti akusiwona kagogo kamkhulu
wayebalekela lento wahamba wasindiswa noma wabaleka wayoba yiphara lento usiyavuka manje usefuna ukuthi uyilungise wena once wayilungisa wena akusikho ukuthi uzosebenza ngawo izodlula amakhosi azokutshena ukuthi wena isikhwama sokusebenza lesi noma ukuthi wena udlule kulento bese kuvulwa izinto zakho into efana naleyo. Yes. Ingakho bona abantu bethwasa umhlaba wonke no akufanele abantu bathwase kufanele balungise isimo bese beyophila impilo yabo. Siyabuzwa mkhulu. Mkhulu usuvalelisa nje ukubalandela sicela ubashiye nomyalezo othile mkhulu. Umyalezo nje engagoqa ngawo khehla kulesi sihloko siyadabukisa ngoba imali zabantu iphelile inkomo. Belashwa abantu kodwa bebuye babe emqhube emakhaya kanti bezinto engekho engakusho ukuthi phahla ucele ethongeni lakho likhombisa indlela eqondile makuwumlozi zama ukusukuma ubheka abantu abanawo umlozi wangempela umlozi wokufakelwa makuyithonga zama ukuthi uthola abantu abazokwenzisa into ethonga iqonde ithinqo ngoba egcineni kosuku kufanele uzazi ukuthi mina ngisangoma noma kufanele ngidlulele isangoma ukuze kulunge izinto zami. So engakusho yilokho umuntu ahlale nakhe ekhanda ukuthi ngenze ukuthi akumina ozosebenza abantu ngenze ukuthi ngidlulele umuntu okanye isiphiwo sami. So lento ayihlukana ukuze kusasa ingalimazi wena nomndeni wakho. Ngisho kanjalo abantu ukuthi abaphahle baqwashe baphume babheke ngoba ukuhlala kwabo futhi bethi sebedlala inyanga nosizi lizobaqoqoda abazama ukuphuma sikhona singafike sibonisana asisho ukuthi thina soke sokulapha kodwa mase akucheckela amakhosi usuyombona nawe ngakini ongakusiza makuthi angakusiza mawufika ukusizwa la ekhaya uyosho ke sesiqhubeka nomsebenzi. Bafowethu comment below nisho ukuthi nifuna ukuzwani imibuzo sizoniphendula. Siyabonga kakhulu bafethu, please do subscribe nibhale ukuze nathi phela sazi ukuthi nifuna ukuzwani mkhulu. Before sivala besicela nkosami usinike number yakho mkhulu futhi nala utholakala khona. Ngila eMzinyathi khona la esikoleni samakhosi kusemzinyathi ngaphesha kweground elinkosi. Inamba yami u079 484 7116 phinde kube noNyambo sengisebenza naye. Yes. Inamba yakho 071 174 3851 mangithole mina ngoba ngibeke ngibe busy noma ngila esikoleni mangihlola ngikwazi ukubamba ucingo nothinta yena. Yes. Bese sibonisana. No mkhulu sibonge kakhulu mkhulu. Sibonga leli thuba usinike lona njengendoda ehlezi ematasa. Sesobuye sibongane. Bafowethu siyabonga. It's a wrap. Thank you guys. Siyabonga mkhulu. Uthulele